ngiyaye ngithi ke emhlabeni nje jikelele alukho usizi olufana nokusebenza umsebenzi omkhulu nomsebenzi onzima ngendlela esimanga uthola ukuthi usebenzela ize kuke kube nabantu abenza imisebenzi enzima omunye umuntu ongekaza ayenza ngenhloso yokuthi kukhona ngenhloso yokuthi kukhona abazokuzuza mase bewenzile lo msebenzi uthola ukuthi abazuzi lutho at the end of the day kodwa abakuzuzayo bazuza ijele ayikho into enzima njengalo msebenzi ngike kunesigameko nje ngike ngakhuluma nenye insizwa kunsizwa engikhonze kakhulu lapha ekuthiwa uThemba yakwashonga eMandeni lapha endaweni yaseLamboti sinokuxoxa kakhulu naleyo nsizwa masixoxa nje ngezimo zempilo ingenye insizwa eyathanda kakhulu inkulumo engiyikhulumayo kushuthi kwaba nalokho ukuthi iyaqaphela iumuntu oqaphelayo ithi ke yona masikhuluma nje ngabantu besifazane nangendlela iqhaza ngoba likhulu ingane ukuthi iqhaza elibanjwe ngabantu besifazane ekuseni amadoda ejele likhulu iqhaza elibanjwe ngabantu besifazane ekuseni amadoda aboshiwe nje ingenxa abantu besifazane amadoda nje beboshiwe nje ingenxa abantu besifazane in one way or the other ithi ke lensizwa inkinga ngabantu besifazane ukuthi impi yabo ebheke emadodeni ilwabuthule impi yabo nje ebheke emadodeni ilwabuthule uma uyabona nje kune ngiyangithanda futhi ukukhuluma kakhulu ngecala elimbula ingubo lengene yabona nje ngike ngisuke abantu besifazane ngisuke ngikhuluma ngabantu besifazane enganza kwethu laba abanemicabango efana nalaba abanye abasemajele kakhulukazi makusuke uthola umuntu wesifazane uthenga inkabi uzobulala indoda ngenxa ukuthi siqonyiwe omunye athenga inkabi ufuna ukubulala indoda ngenxa ukuthi ufuna amafa isizoshada unkosikazi wesibili njalo njalo amacala amaningi kanjalo abopha abantu besifazana abasejele kukhona ke lento yecala elimbula ingubo lengene kunomuzi walapha kwaCeza ngeke ngisho kunensizwe empeleni yakhona lapha kwaCeza lapha ngakithi lensizwa idriver ama truck nje kwenye ikhampani isuka kwaCeza ize eMtuba iyobheka Richards Bay mawusuka kwaCeza ke noma koLundi isuka koLundi ihamba ijike kwaNongoma ize eMtuba ibheke Richards Bay lama truck deliver itolo so lensizwa kunomfowabo that was 2017 kunomfowabo lensizwa osesukile kwaCeza wayokwakhe Fryhead endaweni yase kulesakhiwe esisha lapha eCliffdale ngasehlobane bese kuthi ngelinye ilanga lensizwa kushuthi umfowabo nje bese esukile nje kwaCeza wayokwakhe Fryhead yake yaya lensizwa yayovakashela umfowabo kwakunomsebenzi angazi kunani nanokuthi ke yona ngoba ibuye ihambe ngetruck kuba lula ukuthi idlule kumfowabo so kuthe makuhamba isikhathi ngo2017 lensizwa kade umfowabo ishuthi yafonelana nje nomfowabo uyazi nawe uma nomfowenu niyafonelana mhlambe kuphela iviki kuphela 2 weeks bese nibuye nifonelana
kushuthi lensizwa yedezeka iyafonela mfowabo uyafundisa uthisha umfowabo bese ilokhithi kumfowabo yazi ngizodlula lapho ngizonibona bese kuthi ngo2017 isuku olundi lensizwa ngetruck eyawaceza uyazi ukuthi ama truck ahamba ekseni la drama truck adeliver izinkwa adeliver impahla ethile njalo ahamba ekseni uma isuka lensizwa kusho ukuthi yayilokhu nje kumfowabo mayefonela noma naye fonile noma bekhuluma nje ngokuthi besithi yazi ngizodlula njalo lapha yazi ngifuna ukudlula ngizonibona ngelinye ilanga ngo2017 lensizwa ivele ekseni nje ithi mayithatha itruck olundi ivele iphume ngalo ngoceza ithi awuthi ngiyobona umfowethu ivele iphume ngoceza iqombo lishone ngale seduze ke uphuma ngalendlela usuka acezwe eFryhead kushuthi izosuka eFryhead bese inqamula kiza ngonongoma ebese iyehla njalo ishona komuntu ubeshona ko Richards Bay bese ivele iphuma ngale iye kwakuphathi nensuku lwesibili mayifika lensizwa bese mayisendleleni lensizwa bese imfonela umfowabo vele nje obifika ekseni nje izomfica engakayi emsebenzini naye esikole la afundisa khona lo umfowabo izoshesha izomfica engakahambi ngoba kwaku around 4 isendleleni ibhekile 4 ekseni bese yamfonela lensizwa umfowabo lo seFryhead ithi hey bafo uyazi ngisendleleni ngizodlula lapho nginibona bese ethi umfowabo hayi nokulungile mawuzongifica nje ngingakahambi ayinanga impela ithi lensizwa ihambe kushuthi lensizwa ihambe mayifika lapha ngeke ngisisho isibongo sayo kodwa ngicabanga ukuthi abantu bayalwazi lolu daba kodwa angiqondile ukukhuluma ngalo ngifuna ukuveza nje ukuthi ezinye izinto indlela ezike iqondane ngayo zikushiya ubambo ngezansi lensizwa mayifika emzini kamfowabo njobe ihamba ngetruck nje bese ifika ilipaka ngasesangweni ngoba ngeke ilifake egedini ngeke ilifake igcekeni ilipaka ngasesangweni bese iyafona ifonela umfowabo ithi hayi sengiyila ngaphandle bese mayiqeda lapho bese iyehla nomfowabo bephuma ngale lapha phambili esitubheni lesi situbhe emkuso iyayibona nje imoto engayinakile lensizwa iyazi uyazi ke phela ngeke lokhu unakana nazo zonke imoto bese iyehla lensizwa ingene ngaphakathi egcekeni aphuma umfowabo eminyango isiyababaza ke lensizwa esuka olundi esuka waceza ithi hawu mfowethu usuwakhe kangaka ithi cha kade ngagcina la uyazi mina lokhu ngagcina kunomsebenzi kusekhona lendlu nale usuwakhe kangaka uyabona ke bese elokho ekhomba kumfowethu hawu sengizamile sengakhile buka nje nansi enye bese beround igceke imkhombisi umfowabo ethi hayi nakho buka sengakhe nala bese uyabona nje leyo nto ukuthi uyazi le ngayishiya uhalf mina ngesikhathi kunomsebenzi lapha ubheke nje lendlu yayingekho cha senakhile babaza nje lokho umfowabo isithi ke lensizwa umfowabo ngenxa ukuthi vele usemsebenzini phela usethi ke mfowethu usiyongibingelela nangumakoti ngoba sengiyabaleka usethi kumfowabo hayi usendlini umakoti ithi bengitshela mhlawumbe uzovela naye usethi ke lensizwa yala ekhaya hayi singangena ubingelela umakoti nje bese siyahamba hayi bese ithi lensizwa hayi no ayikho inkinga asingene ngesikhathi bethintitha icathulo nje ivele izokuqhuma isibhamu lensizwa udriver wetruck eze kumfowabo kuvele ukuqhumisa imbambamba sesibhamu uyabona ke makuqhuma isibhamu ungalindele kwesinye isikhathi uyawa noma ushokheke noma kodwa nje ukhona ukwenza kuqhumisa imbambamba kuvele kube mnyama ngishamehlo bayithi yabheka lensizwa siqoshe mephansi ngoba mawungathi uphathwa isiyezi ugcina udiyaze lisubamba phansi bayithi yabheka nanga umfowabo uselele phuma igazi usefile nje straight abantu laba bekade bedubula naba beyosithela egedini ayi kube nzima
kube nzima lensizwa ivele ishokheke ephuma umakoti ezolunguza wathi mayiphuma nje umakoti endlini nansi indoda yakhe isilele eminyango evela athwala izandla ekhanda kube ukuqhuma kwesililo kanjalo kuze nomakhelwane kuqhuma isililo kufonela amaphoyisa aseFryhead mayifika amaphoyisa afika abuza ukuthi yini kwenze uselele phansi umhlonishwa lo uthisha amayifika amaphoyisa abuza ukuthi kwenze njani uthi umakoti angazi kwenze njani kodwa nangu ubhuti ofonele indoda yami yayisiyadutshulwa wena bhuti uqhamukaphi uthi kushuthi amaphoyisa ngesikhathi ekhuluma naye lo mfo kwake kwaphela 30 minutes kungakhulumeki ese paralyzed kungakhulumeki nje wathi la kakhuluma khona uyachaza ukuthi hayi mina ngisuka oLundi ngetruck bengizodlula empeleni ngibheke ngapha eMtuba bengizochecka nje umfowethu bengizobona umfowethu usuka oLundi ekseni kangaka uzochecka umfowenu yindaba ngoba mawusuka oLundi indlela iqondile straight ibhekwa noNgoma ukuthi usungathatha ibanga elingaka ugega uyakwaceza avela amthatha amaphoyisa ngesikhulu ishoti amthatha amaphoyisa amgaxoza Nkosi ahamba yombopha nami umthetho wamaphoyisa angiwazi ukuthi asebenza kanjani kodwa futhi nami kube ngangiyiphoyisa ngafika imbophe lo bhuti lo ngoba vele awukwazi ukuthi ungasuka ekseni oLundi indlela yakhe ibhekwa noNgoma ibhekwa hlabise eMtuba bese wena ugega uya eFryhead mawufika nje eFryhead ufonela umfowenu mayithi uyaphuma umfowenu adutshulwe vele wena umbulele amthatha ngamaphoyisa wahamba woboshwa ngifuna uzwe ke ukusebenza kwegazi abantu bayebethi igazi lomuntu liyakhuluma I can guarantee ukuthi igazi lomuntu ngempela liyakhuluma sengeke ngakubona lokho kwenzeka ukuthi igazi lomuntu liyakhuluma futhi mawukuthi ngempela mhlawumbe umunye uzongivumela owakwabaneshwa lokuthi abulala umuntu bese fihla bese kuvele ekugcineni indlela okuvela ngayo uvela ubona ukuthi la kwasekukhuluma igazi lomuntu la kuthema iseboshiwe lo mfolo makwenzeka icala kwafonelwa shuthi abakwa lapha eFryhead kwafonelwa kwaceze emndenini omkhulu sekushiya ukuthi hey usibanibani useshonile yini bekwenze njani asazi nathi uyabeka umakoti asazi nathi kodwa ufike umfowabo obesuka oLundi ekseni ufika umfowabo usibanibani umbiza ngegama phela wakhona kwaceza kufika umfowabo la wafika umfonela ubaba la ekhaya uthema iphuma nje ubaba la ekhaya bamdubula abantu bakhuza ibhadi abantu bakwaceza bakhuza kodwa umkakhe lensizwe edrive ama truck umkakhe kuthiwa wayelokho ethe ayingeke man baba kaSibanibani ngiyamazi ngeke ayenze lento bethi abantu vele phela indoda yakho ngeke ungabuya uthini kodwa elokho eshilo ukuthi ayingeke ubaba kaSibanibani ngiyamazi ngeke awenze u1 no 2 no 3 ubaba kaSibanibani ngiyamazi ngeke akwenze lokho bese kungcwatshwa kuthe mangcwatshwa khona le eFryhead sengcwatshwa lensizwa ewuthisha esishonile uyazi ukuthi makhama kade ngcwatshwa kuphela iviki nje umama oshonelwe abantu bemhlalisile kuphela iviki bemhlalisile ngizothini bezomduduza bemhlalisile nje
but kuthiwa after 3 days esegqokile inzilo umama lo kwafika insizwe ezu2 zazongena kulomuzi lo okushone kuwona zafike zacela umakoti lo kushuthi nje mayingena azime igcekeni bese zithi hayi size kumakoti ebese ecela umakoti aphuma umakoti akhulume nazo lezi insizwa umakoti lo ushonelwe akhulume nazo lezi insizwa ebese zibuyele emuva ebese ngena endlini yena engasho lutho futhi ukuthi ngobani laba akade ngikhuluma nabo I 12 bathi kudlile cishe iviki elilodwa ziphinde ibuye lezi insizwa ezimbili zifike icele futhi umakoti aphuma umakoti ayokhuluma nazo ngasesangweni lo shonelwe okushona indoda yakhe akhulume nazo ngasesangweni ziphinde ibuyele emuva 1 2 3 after 3 days ziphinde ibuye futhi lezi insizwa angithi basekhona omama bangomakhelwane bese mayithi yakhuluma lo makoti nalezi insizwa bese ivele ikhulumela phezulu sithi eyilalela wena phela sesisitshe okwesithathu maze usijikisa okwesithathu usijikisa manje wena wathi imali sizoyithola maqedwe ungcwabo khona imali ezophuma yomngcwabo khona imali nje ezophuma yomngcwabo masiqeda umngcwabo namhlanje singayithola ngisho nakusasa yini manje wathi uyazama umbamba athi umakoti ukuthi hayi manje asikhulume zathi asisakhulumeli phansi sikhulumile phansi ukuqala sakhulumela phansi kwesibili sakhulumela phansi kwesithathu ufuna manje sikhulumele phansi ini laqhumbuka kanjalo ithumba lokuthi lezi insizwa lezi zayithengwe ilomakoti lo ukuthi zizobulala umfowabo kodwa isigameko savele saqondana exactly nosuku okwakuzofika ngalo umfowabo lo waceza lo wetruck uma sekuluvela kudabeka enkantolo kushuthi omakhelwane bese beyezwa ke nabantu nje kugcine sekuvela ukuthi hayibo kunensizwe ezifikayo la zizofuna imali kumakoti ebese mase kuvela udaba nje lonke uthisha lo fayo obulawayo wayezoganwa ngoDisemba eselobole enye intombi wayiqeda lo makoti usembulalela ukuthi lo makoti usebulala lo thisha umbulalela ukuthi la emafeni angaze nje amfake lo ozogana kanti indoda kade imsulile umakoti lo kade imsulile indoda umakoti lo kade yamsula emafeni nasezimalini kwathi makuqeda indoda yathi mayiqeda ungcwatshwa wathi uyagijima uyoclaim imshwalense kwathi ayakusiwe obhalwela sifuna usibanibani akusiwe obhalwela sifuna usibanibani waba isibukeli emngcwabeni wendoda yakhe waba isibukeli umakoti lo izinkabi lezi wayithatha nje wayithembisa ukuthi uma kuphuma imali yomngcwabo uzoyahafula kuzothi ke mase kuphuma le yamafa uzobe seyigcwalisela imali yazo kwathola ukuthi yonke imali yomngcwabo ayibhaliwe lo makoti akabhalwe indawo nje usesisuliwe yonke into kwase kuvela kwaseboshwa lo makoti waboshwa lo makoti kwaboshwa nalezi inkabi lezi ayekade eyithumile after kwase kuyimaka uzophuma lensizwa le eyayikade drive itruck yahlala 6 months angazi noma unyaka no 6 months ejele ihlalele I mean yahlala 6 months ejele ihlalele icala lokuthi iyona yayisolwa ngokuthi ibulela umfowabo lensizwa 1 mayiphuma ejele isixoshiwe emsebenzini ngoba emsebenzini bavele bathi nje wena sikunikeza itruck iroute yakho isuka kwaCeza I mean isuka oLundi iqonde kwaNongoma wahlabisa ubusuke kwenzana eFryhead bamxosha belungu
wagcina egwejiweke lo makoti lo ngicabanga ukuthi usejele la kaMqongwane la akakhona eFryhead la kune female section khona uyadonsa nje impela uyadonsa kakhulu udonsa lokho abathi ilwane iboshwa yifindo lesalukazi. So mawuzobuka umsebenzi nesibindi singaka sakhe lo makoti ethatha isinqumo sokuthi abulala indoda yakhe kanti useyibulalela ize, ngoba ngisho izingane zakhe kuthiwa azathi nje khohlwa asizingeke size sikuyokubona ejele. Useyinto nje yangaphakathi. Umuntu onjalo ke ejele uba yinto nje washele ezinye iboshwa amashiti zimnika ugwayi, ngoba mawusuka ubulele kanjalo awumndeni wakho ngomsayingena indaba yakho nabangani nje abaqotho abayingabe ingena indaba yakho. Ake sithi ke lo makoti wayithenga izinkabi zayidubula indoda yakhe, zase ibuya izolanda imali kumakoti njengoba zafika nje, bese ithola ukuthi umakoti imali akanayo, bese ivele zimdubule nomakoti bese ibaleka. Amathuba amaningi athi ngoba uyena wayazi lezi inkabi kwangaselula ukuthi itholakale mayisefile lo makoti, futhi abusekho ubufakazi obabuyovela umfowabo walensizwe yashonayo nje. Sikhulu ngabe ukube kwenzeka lokho ngabe uyadonsa namanje udonsela icala angazange lenze angalazi lokushona kamfowabo. Lo makoti kushuthi lo mfowabo lo owasuka oshali truck wasuka oLundi waya le eFryhead yobona umfowabo, kushuthi wathi nje uNkulunkulu salusuye umbone kokugcina umfowenu bese yahamba emhlabeni, ingabe mayikhona into enjalo khona nje into ongabe amakhehla kubo mayikhona into enjalo athi nje hamba yombono kokugcina ngoba usiyahamba emhlabeni, noma hamba ukuze umbulali wakhe agcina aziwe, ngoba nginesho ukuthi kube amathuba amaningi athi ukube lo mfowabo wasoLundi akazange eFryhead ukuzobona umfowabo, mancane amathuba engabe kwatholakala ubufakazi bokuthi umfowabo ufe kanjani. So ke sisuke sikhuluma into ezifana nalezo, nginesiqiniseko sokuthi ukhuluma olunye ulimi nje manje kulo mama ngaphakathi ejele. Ngake ngakhuluma ngodaba lukamame waseKranskop engamfica ejele laseWestville kwi-workshop. Wayethi kimi mfowacebe ekhulu njengoba ngibona nje senginebethon ngiyuNapoli ethi nginebethon leya ngempela manje, ngenxa nje ukuthi ngathatha isinqumo engangingazi ukuthi sizongiholelaphi. So kuneyinqumo eziningi abantu abayithatha ezinkulu ezinzima abayithatha ngethemba lokuthi emva kokuyithatha lezo nqumo bazophila kahle, only to find out ukuthi bazophila emgodini omnyama for the rest of their lives.